Zesiphi impawu umuntu ayabone ngazo ba yazi kusho ukuthi umsamo wami awukho right. Yes. Zikhona mhlawumbe impawu ezithile noma mhlawumbe zibona kanjani? Mhlawumbe umuntu uzothi kubalekile na ukuba ndincuchalaze. Ndibona bathini akwenzeka into ngapha ndiye kwenye inyanga. Ndibona bakwenzeka into ngapha ndiye kwenye inyanga. Bakhona abanye ababethezwe ezo zinto ezo. Dumanya tumezizwe nisihlahla somjebe nontela msiba bejebeje pasone mpatha kisiyo zamadoda ibomvu nina basethethe nabasenyimba nemkhonto kwasikazi ndaba ikhala amanzi dictionary ndaba ithethi umndeni ngalunywa inja ngaphethe ndikumbe ngiyakha kuyabhidlika ngathi ngiyafulela kuyanetha hey ukula mdala ehlale emoshali sanibonani izinyanga sanibonani zangoma sanibonani baprofiti ngibingelele kubaphathi bezwe lase South Africa ngibingelele baphathi beiteshi bonke nabasakazi ngiyanibingelela ngibingelela abadlali bebhola nabo bonke abasebenzi driver nama owner ungenzeka uown ikadi noma uown indlu noma uown itafula uyi-owner njalo sakubona ama stand akunjalo mphulaphula ekhaya kube yinegama la isinto sami ngelixetsha elidokotela before singene nje entweni ezininzi kunintsi kakhulu ebekwenzeka kule cawe sishiyayo madoda asiqale ngapha khona umphemba apha mfowantuli khona molo mhlekazi yebo baba siyakubengelela kuyaphileka kodwa ngiyaphila baba kakhulu ngezwe ngoba kuhle nongakhonto wahlezi mhlophe shithi into zakho zimhlophe dokotela hey lento sejwayelezayo manje bebe profit abantu okay ngoba amajazi amhlophe ngamzwe esontweni ukhuluma kanjani kodwa manje uthi iya baba siyabengelela uyasaba siyahlonipha mhlekazi inhlonipho ayishiyeke ekhaya ayishiyeke umuntu uhamba naye yebo alright umbemba ukhona pha ngomnye ke mfundisi usewuvile ke uphofu udokotela xa sithi uprofessor bhayi udokotela liphumela dokotela akunimndoda kodwa mhlawumbe bethekayo uthi naye dokotela uzohlawula ezechile uprofessor bhayi into bana ke nguye umfundisi uNtuli kakhulukazi ngalixetsha mpemba niyazi into bana ke xa ngaba ukhona ecaweni ukhona ecaleni kwa professor kuba nezinto nawe oyozifunde ongasixela kuze kuyosemnyango ngaye uprofessor kodwa niyazi namhlanje nawe uyaziqhenya ngokuba khona kakhulukazi ecaweni pha namhlanje usiphathele ntoni namhlanje nginiphathele balaleli emakhaya nonke nilalele la ezweni lomzansi nginiphathele kakhulu mfowethu ukuthi izini abantu ekufuneka beyilungise ngokwasemakhaya abo noma ngokwasemsamo yabo ngoba abantu banezinkinga ezahlukahlukene abanye abangakwazi ukuyilungisa kodwa ke ngokusondela eduze koprofessor nabathandazi nezinyanga eziningi ezahlukahlukene uyakwazi ukuthi usizakale kulezo inkinga lezo osubhekene nazo. Right, Professor Ngobe Gamalayo Stock yakho sithi isinto sami kwi0 Mzansi FM. Professor xa ndimva umfundisi ngapha ubalindaba into ethi xa ngabe ungumuntu noba uphila kweliphilizo xa ungumuntu nje kunemva lakho. So once imva lakho laba mfiliba uyobona ngathi uthakathiwe. Uyobona ngathi impumelelo wena umdala zangakuphe yona. Kanti kunento ofanele sibheke mfowethu lobilobi okunye ngalo nithi idlozi umsamo yini bengishumayela esontweni izolo ngithi bomama zingane zami bobaba bobhuti musana ufike niguqele mina ezibishop la nesontweni nihlula ukugoqela abakhwenyana benezindlini kuyokusiza ngani ukudelela umkhwenyana wakho endlini yoguqela mina umfundisi uthanda inyanga yakho kodwa uhlula ukuthanda umndeni wakho before uzoqala usebenzisa umuthi kakhehlelezi noma imithandazo yami yondle ekhaya ukuze umuthi owusebenzisayo nawo usebenze ngoba akuzokusiza lutho ukuthenga ama product wami wonke agcwala indlu kube sengathi kuse chemist kwakho kanti ekhaya kini balambile abadlile qale uhlonipha abazali bakho uNkulunkulu wakho oqala emhlabeni umzali wakho uma ushadile uNkulunkulu wokuqala wakho umkhwenyana wakho so kufanele ngaso sonke isikhathi uhloniphe ukuze idlozi lithokoze ngawo bayivayo ngo ngizwa kahle Dr. Mhlambi ke mfundisi zeziphi impawu umuntu ayabone ngazo bathini yazi kuyafuneka uba ndiyamfuthi uprofessor uyayibeka zeziphi impawu umuntu ayabone ngazo ba yazi kushuthi umsamo wami awukho right yes zikhona mhlambi impawu ezithile noma mhlambi ndizibona kanjani
no zikhona impawu ezithile kumuntu if enenkinga Yeah. kunenkinga ezenzeka kumuntu uthola ukuthi ene uyahamba into zakhe ayilungi kodwa uthola ukuthi into zakhe mhlambe zimkhomba emumva ekhaya emsamo wakhe but lo muntu udinga ukuthi ahlehle aye kubantu laba ekuthiwa bayabona noma laba ekuthiwa bayahlola ayobheka inkinga yakhe ukuthi kambe ngiza mina ngiwa nezimoto noma ngize mina ngehlelwe inkinga engaka kambe kuphi la ekonakele khona ngoba kusuku khona futhi kusuke konakele esidalweni salomuntu isidalwa ke singenza noma ngabe yini esifuna ukuthi wena ugcine usinaka noma wenza lonto kufuneka uyenze ngaleso sikhathi so laba abantu abababhuli noma ababahloli babebekelwe into enjalo ukuthi if uba nenkinga wena njengomuntu onenkinga hamba kubantu ababona bekulungisele leyo nkinga ngoba wabona ulimala nezimoto kwenzeka lokho nalokho kanti inkinga ilapha esidalweni la kufanele kulungise khona wena emsamo abantu abaningi sebabalekela emasontweni asisho ukuthi ku wrong ku right ukuyodumisa uNkulunkulu but kodwa asibe nendlela yokuthi before uye eNkulunkulu qala kwabakini ngoba masikhuluma noma siye eBhayibhelini lithe iBhayibheli uJesu ngesikhathi efika ezukulwaneni afika kuso wafika ezogcwalisa izinto ezazenziwa abantu masibutha abantu mababuyele emuva ezintweni zabo bese bedlula bese beya kuNkulunkulu Ngikuva kakhulu mhlambi lingenza yini lona idlozi ba linibhidise isixhosa usiva namhlanje ngixelela uzosiva kahle liyenze balikubhidise uye emntwini ongeka kunike encedo mhlawumbe bambe baze bahlanu uthi ukuthi ndikhathele ngoku ukubahamba abantu yes kuyenza umsakazi ngoba idlozi kwesinye isikhathi uma lizokufaka kunomuntu ozobona inkinga yakho ngaleso sikhathi noma lo nkinga ongazile ngayo angazi nomhlanje uzoyizwa mina ngichaza kanje kunomuntu oyakumuntu ngoba enenkinga leyo but kodwa ngoba ngokwedlozi idlozi ilona elikhombisa umuntu efuna umsakazi uye kuyena ukuthi okay no lo muntu uzokwazi ukusiza kule nkinga lo muntu ngeke akwazi ukusiza kule nkinga all right ngikuva kakhulu ngalixetsha mhlawumbe dokotela professor utata umfundisi eselapho sayichaza nje sizobuya siyena kumphulaphula ekhaya siba mhlawumbe yena ubuza umbuzo uphi siko open line kodwa indaba engathi yangena edlozini professor Lakwitu ukuthi kodwa funeke kodwa kufanele siqale sikhumbuze abantu abangene ku YouTube channel ka Dr. Khehlelezi ba subscribe bakwazi ukufumana zonke ezintetho ezi ethetha ngazo apha ukuthi idlozi linjani dokotela idlozi into evula umsebenzi benisho ukuthi linjani kanjani ngiyanizwa kodwa ngizwela kude ngisemoyeni njengamanje ngisemoyeni ngijulile umuntu mayizoya ku Khehlelezi sibaningi sizinyanga ezweni yes abantu banenkinga ukungasizakali ngoba sebaya kuKhehlelezi ngoba beyela udumo yes basuke babona ukuKhehlelezi eyigibelela iPorsche umuntu waya ngoba akayi ngobuhluphekile uye ngoba ebona iPorsche makabona iPorsche wasethi nami ngiyayifuna leya Porsche kunabantu abasemakhaya kunabantu abahlala emjondolo kunabantu abahlala endaweni ezinganakekile ezidelelekile mawuyibuka ngamehlo enyama kodwa abanesiphiwo sonke inkinga yabo balithola ngithuba lokunyukela etafuleni babonakale njengomuzwa wasezayoni wakhiwe entabeni into engizama ukuyisho ukuthi uma uhloniphile ekhaya idlozi lakho aliclean la right ngisho ngaya kumntwana omncane afika kubusela amanzi noma kushisela impepho into zakho ziyokhanya okukhulu ukuthi ithemba ibanalo okay uphinde uyeke lento yokwehlulela ngoba inkinga yethu abantu balilahlile isiko labo into ebayidumise kakhulu uJesu phambili ngoba phela mase siyeqinisweni siyibheka deep down sibuyele emva sibheke deep down noJesu lesimthandazayo idlozi la kwaIsrael yes iqiniso yilelo nje Jesus idlozi labelungu nabo esingamazi uJesu wayenjani indaba abantu bangathushaka bayesaba ukuthi ushaka ngoba idlozi labo babamkhulu athi umuntu mina ngidumisa idlozi yes naye uJesu nabo Moses esingabazi uMoses babebheke kuphi
nabo bamadlozi. Ngivaka kahle professor mhlawumbe umphulaphula ekhaya uzobuza ba mhlawumbe xa ngaba ke idlozi khona enikwenzileyo mhlawumbe ilungisa umsama kunexesha elithile efanele linikeze lona ekutheni ndibone umehluko nobani lo mpendulo lifumana kulomuntu ozonceda. Good question. Hlala besho abantu ukuthi sengihlolile sengiqedile. Sengenze konke. Omunye wahamba wasebenzisa imithi u5 days. Wathi bengingakaboni umehluko. Yeah. Inkinga abantu sebajwayela ukulashwa yilabantu bangaphandle noma labantu abarobha abantu. Khona umuntu wafika ezohlola kimi. Uthe efike ehlola sahlala phansi saqala sahlola sithe masihlola ngathi yazi umoya ongcwele mama uthi njengamanje uphethe itrunk emotweni egcwele imali. Wathi yebo. Ngathi yazi mama ngizokutshela enye into ezoqhulekisa namhlanje. Wena uhambe waya kumuntu wangaphandle wathi uyokwenzela imali ezogcwala kule trunk. Wathi impela njalo a week ngimfakela 25,000 and then after 2 months the trunk uthe ngivule izobe sine 10 million. Phakathi kunemali engango 480,000. Wami le mali engayifaka lapha. Wathi uzoyenza kunendlela azoyenza ngayo ukuthi be 10 million. Ngathi mama ngicela ukunika 50,000 manje. Kule trunk akunamali. Wathi cha ikhona. Ngathi ayikho. Wathi khona. Yazi mfowethu ngahamba saya naye ngafika ngathi ivula wathi ayime ngayifaka wavula uthe mayivula. Wavula ngathi sika amasele tape wasika. Wathola amaphepha. Maphepha wothi imali yakhe pension. Lo muntu uhamba omkhiphisa imali pension. Angazi ukuthi abantu mase badoba kanjani ngoba abantu abaningi banenkinga. Bakhishwa imali ze-pension benzweni kuthiwa le mali izoba double ehlale njalo efonela kuthiwa usatshiswa. Ayikho mfowethu into umuntu ayithi uzoyenza imali be-double akaqala azenzele yena. Ukhehlelezi makathi unomuntu welotho indaba akhehlelezi ungaqala uyiwine wena ilotho siyibone uyiwina iwine kathathu ngoba okuyi1 ungenzeka idlozi lakho likuthandile. Okwesi2 ila inhlanhla usuyiprove khona. Okwesithathu usuya show off nje ukuthi hayi nginayo lento. Yebo leyo nto. So abantu abayeka ukuloko beluthwa ngezinto ezincane eziyalena le idlozi lakho nje mali clean. We going back to i-answer ngoba ngikayikhipha i-answer. I-answer ithi uma uthatha umuthi emntwini idlozi lakho depending on idlozi lakho li responda nini. Ngenze kuphethwe idlozi lengane ingane ikwata manje ilanga mali eshona isidedeli lixolile. Ngenze kuphethwe isalukazi zathi maskwata sikwate 2 weeks singaxoli. Noma isalukazi sasikwati inyaka wonke. Shuthi ke nawe ke fanele sincenge lesalukazi. Masiqaqe inhliziyo ila umuthi oqala usebenze khona. Xolelele professor because ndikulicala nje limela abaphulaphuli. Mhlawumbe umnye uzothi kubalekile na ukuba ndincuchalaze. Ndibona batyeni akwenzeka into ngapha ndiye kwenye inyanga. Ndibona bakwenzeka into ngapha ndiye kwenye inyanga. Bakhona abanye ababethezwe ezo zinto ezo. Yes. Engakusho mina ukuthi msakaze into eshaya abantu iyodwa. Asikwazi uma ngifika kunanga udokotela udokotela engitshela ungesikho ngithi cha dokotela akona lokho engikuzele. Okay. So into eshaya abantu ilonto ukuthi kudingakala ukuthi umuntu nomuntu uma eyobheka ngokomsamo wakhe noma ngokwedlozi lakhe. No, uma udokotela uNtuli noma ukhehlelezi engafikanga kuleyo nkinga. No, shona uthi no mkhulu awufikanga kule nkinga mina engize. Ingakho ugcina ubone ngazi uthi umunye umuntu ushintsha abantu uthola uyaphuma and nomunye ke umsakazi engakusho. Ngokwamadlozi asetshenzwe ngendlela engafani. Kukhona idlozi othothi isetshenzwe lisetshenzwe ngomuthi. But when uyahamba mhlambe uyothinta umuthi mhlambe angiphikisani akukho engiphikisana nabo kodwa wena qala funeke uzwe lo muntu uthi imapi ama direction akunika wona ukuze ukwazi ukuthi usizakale kuleyo nkinga ngoba kuzokwenzeka ukuthi idlozi lakho lasetshenzwa wena uyofuna umuthi wenhlanhla kuba ukhehlelezi akunika umuthi kuba ukhehlelezi wenhlanhla uthola awusebenzeli umuthi kodwa umuthi uyalandela kuba ukhehlelezi basizakala abantu kodwa wena usizakala yini idlozi lakho mhlambe kunala elafike lavalwa khona ekufuneka eqalwe kubukakala ukuthi ngesikhathi ehlolo babukhehlelezi ufikile yini kulelo dlozi ukuthi no wena kunedlozi lakho elasetshenzwa kanje ngakho inkinga zakhe ihambe zigcine zingalungi.
Ndikuva kakhulu sithi apha nomfundisi Ntuli. Mhlawumbe Mpemba kuyenzeka na ufumaniseke ba unanku umuntu kaThixo uzofuna uncedo kuwe ubone into bana tyhini amandla mangaka andithe kaloku akaziboni yena. Umbone amandla kakhulu kuyenzeka ufumaniseke ba xa ngumuntu ongumfundisi olumelapho endabuko uwathatha amandla akhe ikhona loo nto le hlala siva ngabantu. Yes, ngingasho futhi Professor ngicelekelele na kulo mbuzo lo kodwa awuza nto. Ayiseke qala gijima phambili usafika. Okay, engakusho as sabathandaza or noma sizinyanga kukhona ukuthi indlela esisebenza ngazo ayifani. Namandla futhi esiphiwe wona awafani. So ngenzeka ukuthi ubabukhehlelezi unayo lonto ukuthi athwebula amandla kaNtuli amvala uNtuli noma amandla kaNtuli azosebe. Kungenzeka ukuthi uNtuli uyasibona isiphiwo kubabukhehlelezi but kodwa anginayo lento yokuthwebula amandla kababukhehlelezi. So lonto yenza ukuthi ke uma uhloleliwe noma utshelwe lezo inkinga zakho otshelwe zona so amandla akho ngicabanga ukuthi umsakazi muzokhumbula kahle idlozi lomuntu suke lihamba naye angithi. So kunezinto ekufuneke manje ngizenze mhlawumbe mangikwazi ukuthwebula amandla akho kunedlozi lakho uqala ekufuneka ngilithenge mina ukuthi alingilekelele ekuthenini angithwebule amandla akho engifuna ukuwathatha injalo Professor mina mfowethu mafishane ngizothi awukwazi ukuthatha isiphiwo somuntu. Yes. Isiphiwo somuntu angeke usithathe unless leyo nto kuthiwa isethwala umuntu wathwala. Ungakwazi ukuyintshontsha but makuyithi into yazala nayo ngisho kuthiwa injani ngeke uyithathe. Umuntu kuphela ongayithatha umuntu wasemndenini ekhaya futhi ngeke na into yakho yakho mawazala nawo original from enkosini noma kuthiwa bakuvala kanjani never. Kodwa leyo yokuvala uba impumelelo sozoyithole malifika kuwe client ukuthatha ulithathela amandla never ngeke ukwazi ukuthathela iclient. Iclient ifana ukuthi malifika lifika ne YouTube channel mawuzama ukungihacka or nekhadi lasebank lidinga ini ipassword. So iclient wena mawufika kimi kune password ukuyidlozi la kini ofana ngiqale ngiyophahla kulona ngenze yonke into mangingayazi leyo nto never ngeke kwenzeke. Right, Blobloka, starting Blobabin, Dokotela, sikwazi ukuqhubeka phambili siva mhlawumbe nabathina enqubeni ngexesha sikubulisa Moleka. Njani Mr. Bloblobi? Sikhona mhlekaza khonto kunjani tata? Hayi yaphila ukhuluma noMihla lana ePitretief eMpumalanga. Yes Mihla ePitretief eMpumalanga siyakumkela nangu Dokotela ngapha nabamntu. Yebo njani ngibingelele kuwe professor lapho Khihlelezi nawe babamthuli. Amen ke. Amen. Yebo bye no isho imnandi lana namanje nginganilalelanga mina qobo ngilalelelo kahle la angina internet mina kodwa hayi bengicelile ukubangilalele impela. Amen. Oh my dot. Hayi injalo ngoba yebo qhubeka thetha khuluma ba. Yebo hayi ngoba nikhuluma ngazo ezokuhlola namuhla angazi nami nithi ngoba sengiza ngathola ithuba mhlawumbe uprofessor bengakhona yena ukungibonela mhlawumbe hayi baba ugejile baba sikhuluma ngazo zokuhlola namhlanje kodwa ke angazama lo baba enginayo. Hayi cha ngabonga kakhulu lalela ke bhuti uthi umoya la maloko esikhuleka noma uxoxa la emsakazweni uthi umoya kukhona into engabe siyayikhulekisa phezulu kwakho kodwa size siyofika ekhaya la uzalwa khona ngizwa bhuti lathi izwi likamoya ikhona into efana ngabe thina sifuna abantu abadala basekhaya kini noma abazala wena ngoba kukhona isimo sento ehamba ihlukana phezulu kwento empilo yakho malokhu unqashana uyaphambili ngokwebanga lempilo wathi umoya kaNkuluNkulu ngabe thina siyakhuleka kodwa sikhuleke sifuna umuntu ongubaba wakho noma wakho ngoba kukhona icala noma ikhona into ekufuneke kube sengazi uthi kodwa nawe siyakubamba kodwa sikubuyisela nethi komalume wakho noma la kuzalwa khona umuntu oma wakho ngoba lo ngizwa mina mawuthi wena uyakhuluma lapha emsakazweni ikhona into ekubuya kube sengazi uthi ngabe siyakhulekisa sikuncengise kodwa kunento efana ngabe thina
siyoyimisa emumva lapho ekuzalwa khona umuntu oma wakho ngoba ngizwe simo sezinto zakho zilokho ehlukana neti phakathi angisho ngenkani futhi kodwa ngilokho ngizwa mina kuthiwa kodwa ngabe sifuna umuntu ongubaba wakho noma wakho kodwa njengabantu engazathi mina ikhona indawana ekwakufuneke mabefika noma kuthiwa abafiki ebangeni lomshado kuthiwa mina kunento esibopho noma kunento esichitho kodwa ekwakufuneke ingene phakathi kwabo khuluma mkhulu. Hayi impela njalo baba ngoba nje nomama vele ongizalayo amazi washo nasesemncane kakhulu ngikhuliswe i-step mother nje. Yes baba ake ngibuza umbuzo wodwa nje nami namhlanje ngiphathelwe isisu. Ubani ekhaya kini ozalwe ngo-1991 kunalo muntu owayizalwa usekhona lo baba? Yebo ngilalele futhi. Ukhona lo muntu baba ozalwe ngo-1991 baba ekhaya kini ebese kuba nethuna okuthiwa kimi laba khona makuphuma uMandela ejele angazi 1994 leli thuna kulibhalwe u940407 which is January February March April 7 lo muntu ithuna lakhe libhalwe kanjalo washona ngalowo nyaka kwazalwa omnye ngo-1991. Kukhona udaba okumele siluqale lapho silandele into eyaqala yenzeka uma kulahleka inja eyayikade imnyama. Kunomuntu wayethanda ukuzingela ekhaya kini owayethanda ukubiza izinja zakhe ayithatha ayozingela kwathi umoya ongcwele kunomnye umama owashona edubile emshadweni noma ephuma emendweni kodwa lo muntu makaphuma ephuma ezilile inzilo engakayikhumuli wadlula emhlabeni ngoba uma sihloko esikhuluma nawe manje uthi umoya ongcwele kimi ngithithwa inzilo elewe ihlala kuwe kwathi umoya ongcwele yazi wena baba namanje uzama ukwakho umzi awakheki lo mzi kunendlu okwakufanele bese ngathi uzama ukuyakha ingakheki ngithithwa ukuthi kunabafana ofanele ngimfune umfana Sitizeni wakasikhosana isibongo oloke kufuna wena aloke kufuna kancane wathi umoya ongcwele ngabe ngilandela ngomoya ongcwele ngingayiyeki lento uma sihloko sithi siyakhuluma ngithithwa ukuthi wena kukhona isifo esokuphatha esithweni sakho sangasese ngibona umilo wamaqhuqhuva amanye amancane yathi inkulumo yasezwini ikhona lento okufanele silandele ngoba ngonulwa ebusuku kodwa kube sengathi uphethe imkhonto wathi umoya ongcwele ukhona umuntu wayibutho ekhaya kini owayekade phathe evunula wathi umoya ongcwele ngididwa isangoma esadlule emhlabeni esasiphatha ikhwama ezirongo khuluma ngizwe khehle. Hayi impela njalo iprofessor ngile ngaba nephupho elicishe ebenjengale lamabutho nje ngathi kwakunemkhonto kulinga impela. Ya ubambela amadate engiwashoyo 1991 1994 0407 ngelinye ilanga uyongitshela ukuthi kwenzakalani. Hayi ngiyabonga professor. Enkosi kakhulu siyabulela Peter Tiff eMpumalanga. Right bamntwana sibamba ukugqibela sizokwazi ba sibheke dokotela ecaweni phezulu bekushuba kakhulu. Yey esontweni bekumnandi mfowethu ngibona omunye sebhala ku Facebook ethi kanti ukhethelele ezilonjani nohlala esithakatho ngisho ukuthi naye ungizamile yabo omunye wabangizamayo wahluleka abaka abantu bayibonela ku YouTube ukuthi bekwenzakalani khona bekumnandi you know ngina I'm having fun esontweni lami ngiyajabula shem to be honest with you ngiyajabula lokulobi on Saturday ngisendaweni yaseLindelani endaweni abathi Polani ground. Yeah, Polani sport ground. Ngihamba ngothina Jumbo uMelusi Mbokazi fikile Ayanda Ntanzi so besilapho. Yemfowethu ngifuna bangilethela abantu abagula ngempela beze lapha. Ngicela abantu abathi mina ukhetheleza ayiphi indaba kelindelani phakathi abasenyulenza abanyukele khona abasenanda abanyukele khona mashu wonke awuphelele khona egroundini sithelekile siyobe sikanje sikhona mfowethu kushubile abantu bafike ekseni uzobamba indawo uzoshuba impela ukhona into engiyoyenza lapha uSlay Queen uzobe khona Magic Oil uzobe ukhona yonke into izobe khona amakhemisi amavuliwe mina ngiyangijabule ukuthi umuntu ayothenga iMagic Oil aqalalale naye ekhaya isikhashana 3 days ebese efika nayo okay ukuze ngisheshe ngikutakule ngoba ngiconnecta kahle mawuwaphethe lamafutha ngikuzwa kahle Sunday mawugejela Lindelani inkonzo ikhona eyimangaliso Sunday emahlabathini 7 o'clock ibase ufikile usubambe indawo yakho eJohannesburg sithi sinizwile ukukhala kwenu hayi impela mfowethu sesiyela ngakhona siyangena eJoburg maduze ngizomemezela ukuthi izobe kuphi inkonzo
eJoburg bonke abantu abavive. Otherwise mfethu ofuna ukuzohlola 087 087 550 550 11 11 77 77 087 087 550 550 11 11 77 77 eyakho. Babudoli eyakho mfundisi. Maybe lo fanele sibatshele. Yeah, ake ngoba sibatshele. mfethu abanye abantu bayabathi ubani manje lo ophazamisa ukhehleleza omlwisayo. Cha kangilwisi bazalwane. Angihlali nomuntu ungalibona igalelo lakhe. Yeah. Umuntu ngiqale ngimpopolo ukuze mayiya phandle lapha niyosiza abantu noma ibuya icomplain ngiyimele into. Angivele ngithathe noma ubani ngihambe naye. Ungabona umuntu ngihleli naye lobulobi ngimrecommenda ngiphasisa. Ngimbona ukuthi into ayenzayo it's legit and ngayimela nasenkantolo. Le ndoda indoda esebenzayo, indoda engiphasisayo. Anginawo umona mina nezinye inyanga. Yisho cabanga ke somakhelwane. Yeah. Mawuza kwami udlula kwakhe. Mawuza kwami. But anginakho lokuthi abantu bonke sebezohamba baye ngisho ngalapha bawufonge langa. Yeah. As long bethola usizo. Yes. Ekugcineni umuntu mayesesizakela onengqondo. Yeah. Uzobuya zobonga kimi even esizwe uyena. Okay. Uzobuya azothi mfowethu ngiyabonga ukuthi lo muntu ngambona just because of you. Yeah. Abanye banokuthi uyabiza khehlelezi. Yeah. But le ndoda ingcono. Go for it. With no hard feelings. Mina baningi abantu abafuna usizo lami abangakwazi ukufika. Ngizama ukuthi ngibanike nabanye abantu engibabona ukuthi bawusizo. Abathatha inamba zale ndoda. Iyazenza izinto nayo. Esifuna ukusho futhi kakhulu umsakazi ukuthi kakhulu le ndoda le indoda enothando. Indoda ebathandayo abantu nathi sizinyanga singabathandazi sisondele eduze kwakho ngoba hayi ngoba sibuka imoto zakhe, hayi ngoba sibuka imali yakhe, kodwa sibuka indlela yomsebenzi asebenza ngayo. Right ke abanye nabanye bazobhala abakuthandayo kakhulu mina ngingasho ukuthi yene indoda eyazi ukuhlupheka kwami, ngazi ukuhlupheka kwayo. Uma ngilambe ngithi indoda ngilambile indoda kwenze kanjani lapha kakhehleleze emahlabathini baleleli. Mfowethu ngingena nje ngisebenze uma ngingekho busy ezansi ngingena ngisebenze indoda semsosebenza yase isikhathi sokulala sikho. So ngifisa ukuthi nabantu ke noma ngabe kuthiwa abambhala kabi kodwa thina njengezinyanga siyamthanda kakhulu nezinyanga isazokhula kufuneka abe isibonelo esihle kuzona. Inamba engitholakala kuyona 076 35 35 66 66 093 asiphinde 076 35 66 093 yebo ngitholakala eVerulam eKenlands. Verulam eKenlands. Go Facebook, go WhatsApp. Ngiyatholakala. Okay. All right. Asiqhubele phambili. Dokotela, Mfowethu ekseni bayazi abantu bangithola phi ngo4 o'clock angilali. Yeah. Ngisoshe ngalali bangithola mfowethu la bangithola khona bayazi kusasa kushobile. Sitho njalo nje sithi uthi umoya lathizwi. Pharmacy yam 407 Salmon Grove Anton Lembethe noma baye Verulam noma baye Pitoli CBD ikhona ipharmacy yami noma ePMB emba kwase Home Affairs ikhona ichemist kaKhehlelezi uPeter Maries 176 Peter Maries emuva kwase Home Affairs eMaritzburg. Izinto zami zonke zikhona. Bengiyojabula mangibona iMaritzburg idilika iza Lindelani la okuzobe kushube khona. Bese ufuna mhlawumbe ugcizele emaxesheni Dokotela Lindelani. Elindelani mfowethu ngicela ukuthi wonke umuntu by 11 o'clock 10 o'clock iba sewufike ngoba kuzogcwala. Okay. Noma ungayifikela ngo9 uthi ngiyobamba indawo yami angihluphani nomuntu. Mina nje stage ngiyangena stage ngo12. Epholane grounding. Finish ngo4 siyavala. All right, enqubeni egama la isithohle kusinto sami masibulele kakhulu kakhulukazi ngexesha nangokuthi usizisele ubaba uNtuli ngexesha enqubeni egama la isithohle kusinto sami. Mfowethu enye into abantu ofanele bayikhumbule baningi abafuna imithandazo kaKhehlelezi. Mfowethu ngicela ukuthi umuntu ofuna imithandazo yami mfowethu akenze akangi SMS nje
SMS elayinini ethi 48007 48007 umuntu ofuna ukuthandazelwa noma ofuna isifiso asho nje ukuthi mina Khehlelezi ngicela umsebenzi 48007 somphendulo. Alright, Dr. Nkosi kakhulu masibulele ixesha lakho sibuye sithemba ke ngomgqibelo sobe sisonke elindelane ePholani.